simanzozo Joselinda beshisayo nomisimo simanzozo Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele kweSimanzonzo esikulethela zonke indaba ehamba ngaso ke isikhathi. Bagxikiwe ke lapha ke uMbeje kanye nabo ke oMayogat lapha ke ngendlela ke abadlala ngayo ke lapha ke endimini yomculo kaMaskandi. Ngabe kuthini ke okwakho umbukeli lapho ekhaya uPaula ngakho ke ukudlala kwabo lapha endimini yomculo kaMaskandi. Ngabe bawubulala ngempela yini ke umculo kaMaskandi ke lapha ke oMbeje nabo ke oMnyuvu njengoba ke beyamlandela umculo kaMaskandi echaza kabanzi lapha ke evidweni ukuthi ke ngempela ke bayawuqeda ke bayawubulala ke bayawulimaza ke futhi ke umculo kaMaskandi uma ke edlala kanje emculweni. Ngabe kuthini ke ngempela ke okwakho ke ukubona lapho umbukeli asihlangane lapha ke ezatsini umbukeli ku-comment section sizovola ukuthi ngempela ke wena uyibona kanjani ke le ndaba esho ke iyona ke lempisi ukuthi ke oMbeje ke nabo ke oMnyuvu lapha ke ku-social media baqeda ke isithunzi sawo ke umculo kaMaskandi. Asihlangane ngempela ke engathi ke ngingakubambezeli ke umbukeli nansi ke enye ke impisi ke ichaza kabanzi ukuthi ngempela ke baqeda ke sona ke isithunzi somculo kaMaskandi. Siyabonga. Right, cela amagama asondele ngalanganene ukukhulu ukushesha. Cabashe, Sikhukhule, Mayogat, Mnyuvu, Mtebhosha, Mbeje, sondelani langanene. Sondelani langanene bafethu ngicela niyekeni uMaskandi. Cela nithi nje ukuphola kancane kuMaskandi nime kancane kuMaskandi niyawuphoxa uMaskandi niyawona uMaskandi niyawuphuphisa uMaskandi. Lamasimba lawo nje niwaculayo Mbeje indaba yethumbu lasehostela yini nje leyo mfethu masimba manje lawo mfethu uzosondela uMaskandi. Nawe Mtebhosha yini lento uyinkomo mabe kwenze njani? Uyinkomo mabe kuthiwani? Nawe Mnyuvu mfethu umsangane nje lo ucula angizazi isho ingoma zakho ke. Nawe Mayogat futhi ucula umsangano, nawe futhi leSikhukhule wena angani noma uMaskandi noma yini le nonsense le noyiculayo nawe futhi nokwakho kuwumsangano. Hayi ke angiphathi ke nje ukacabasha. Wena Cabashe wawucula kahle ngalesikhathi lesi usafuna ukuthi ene uzenze umgqumeni. Wawukade ucula kahle ingoma zakho zazi ingconywana saye sakufise ukuthi noma usejele Nkosi yami abakudedele. Sikiza abakudedele ukwazi ukuthi uqhubeke ukhiphe lezi ngoma zakho. Manje uyisiculela indaba yedede nje mfethu. Uyisiculela nje indaba yedede kuyasho nje ukuthi enejele uhlukumezeke kakhulu bafo kugcwele inombolo la ikhanda lakho futhi ngazi ukuthi kugcwele u28 la ikhanda lakho. So nje please bafethu ngicela niyekeni uMaskandi. Niyawuphoxa uMaskandi. Futhi ngeke sakwazi phela manje ukulalela ingoma ezinhle. Neyingoma ezimnandi ngenxa yale misakane niyiculayo. Anikwahlena kancane bafethu. Anibone ukuthi nenzani nihlangane nibone nenzani wena lokhuzane wena Cabashe nawe Mbeje liqhubeke nenze lezi zinto zeni la amavideo endaweni wenza ngcono nje amavideo kunalento eniyenza nona uMaskandi. Bullshit.